Kwashuba sanibonani udokotela ukhethele zidona. Dumane ya dumezizweni Gishunga mbizweni Yoswanka kubanda mancane ensizweni Umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Sanibonani yonke South Africa lapha khona udokotela uKhehlele Zidona on Friday 15th of January and also on Saturday 16th of January especially kuma chemist wethu wonke khona iLofen Commissioner in Johannesburg lapho uzoyithola khona izinto zethu kahle uzoyithola lapha eThekwini lapha Anton Lembethe uzoyithola futhi kanti futhi sikhona nase Potchefstroom ngase Deep Spa opposite Deep Spa kanti sikhona nase Witbank lapha ngase downtown sikhona futhi nakhona nase Pretoria Stein Towers ungakhohlwa ukhona uSlay Queen owenza ukuthi indoda uyibambe inganyakazi ukhona ukoze buse yamadoda induku ima kuze kuyoshaya leso sikhathi otherwise mina nawe asidibane emakhemisi